la ngisebenza nguthisha ngifundisa eprimary ubaba wangiyekisa ukusebenza wangiyekisa kodwa uthe metholana noMakhumalo besebenza ndawonye laba besebenza khona wabuye wamphelela umsebenzi uMakhumalo waphinde wathola omunye futhi uMakhumalo umsebenzi kuyimanje unesi uMakhumalo kodwa still usaqhubeka nokusebenza mina kulokuthiwa nje ngihlala ekhaya. Ngiyakhuleka ukundlula uMitha Makhosi, ngiyakhuleka emakhosini esizwe, fellow South Africans. Igama lami uSabelo Mnikathi, inkosi yesizwe sakwamnikathi. Namhlanje sibhalele umhlonishwa ubaba uMandlenkosi Sibiya uSotobe uthi ke asimvakashele njenganempilo yesithembu ekhaya lakhe sizobona inhlalo nempilo yakhe nesithembu sakhe. Uthi yena uyakholwa ukuthi yena indlela aphethe ngayo isithembu sakhe usahamba ngendlela yaqala usadla ngolidala. Uthi obaba omkhulu yiyo indlela ababephethe ngayo isithembu sabo lesi. Ukholela sekutheni ke yena indoda unkosikazi noma umfazi. Uthi umfazi uyatshelwa ukuthi yini ekufanele yenzeke ekhaya ngoba uthi noma uzothatha isithembu awukwazi ukuthi uyocela unkosikazi kuphela kufanele umtshele unkosikazi because mangabe umcela uzonqaba kodwa uma umtshela akanayo enye indlela azokwenza ngayo. Ngaleyo ndlela ke uthi yena usahamba ngendlela yaqala yasemandulo ekubambeni isithembu. Uthi uyafisa ukuthi sizobona indlela okuyiyona yona ekufanele wenze ngayo mengabe indoda unesithembu. Uthi ufisa ukufundisa abaningi eSouth Africa ukuthi isithembu siphathwa kanjani. Kodwa ngaphandle ukuthi ke mina ngigeqa amagula asenze show ukuthi ke sihlala kule channel asinyakazi ukuze sikwazi ukuthi size ukuthi yini la siphathele yona uSotobe emzini wakhe wakoSibiya. Sotobe uthe uzocela ukuthi siyilandele impilo yakhe senza ama-episode ambalwa silandela indlela yenhlalo nempilo yakhe ukuthi ihamba kanjani ngenhloso yokufundisa. So ngaleyo ndlela asiqinisekise ukuthi sizoyilandela impilo yakhe siqopha ama-episode ambalwa ahlukahlukene sizama ukuchecka silandele impilo yakhe ukuthi ihamba ngale ndlela asithembisa ngayo yini umfoka Sibiya. Stay tuned. South Africa sesifikile ngokukhulu ukuthobeka la ekhaya kwaSotobe njengoba eshilo ukuthi ke namhlanje sivakashele kaSibiya sibizwe umhlonishwa ubaba uSibiya uthi asimvakashele namhlanje ukuze sizwe ukuthi yini asiphathele ekhaya kaSotobe. Baba Sotobe ngiyakubingelela ngiyabongelela ohlelweni impilo yesithembu. Ninjani baba? Siyaphila kakhulu umhlonishwa. Hayi nathi siyaphila kakhulu. Mhlambe ngidlulisa ukubonga nje kakhulu ukuthi usicabange ukuthi ufisa ukuthi sizobona impilo yakho ukuthi ihamba kanjani njenganekhaya la kaSotobe asibhalele wathi asike sikuvashele size ekhaya sizohlala nawe phansi. Kodwa ke ngaphambi ukuthi ngigeqa amagulu wena uzosichazela kabanzi ukuthi yini esizele lekhaya mhlawumbe usukelile nje wathi hayi cha asikuvakashele siyimpilo yesithembu. Yebo hayi impela ngithe ake nginibhalele ukuthi nifike la ekhaya nizobheka nje impilo yesithembu ukuthi esami isithembu siphethe kanjani. Ngoba ngithi mengini ngiyabheka wabanye ngaphambilini mengibuka inhlelo ngiyibona ukuthi cha abantu sebaphuma endleleni yokuphatha isithembu sabo. Mina ngisahamba ngodala yonke into ngisahamba ngendlela. Okay. Ngifuna ukuthi abantu babukele la kumina ukuthi isithembu siphathwa kanjani. Okay. Oh wena kanjani usahamba ngendlela Ngisahamba ngendlela yobaba omkhulu. Yebo. Yini le ndlela yobaba omkhulu hamba ngayo? Akuningi nje ngachaza. Kuningi kodwa nje ukuhamba kwesikhathi uzobona kodwa mina ngisaphethe nje lokhu kudala. Okay. Mhlambe introduce bomama uze sikwazi ukuthi samukeleke ekhaya omama sesikwazi ukuthi omama bawo. Okay. Okuzobe ngichaze ngapha ka right wami umamkhulu uMamvubu. Oh Mamvubu siyabonga mama. Base kuthi ke ngapha esandleni sami sokunxele ngiphethe uMakhumalo. Ntongo Mbulasi. Siyabonga. Izona ke imali zami ke engihleli nazo la. Ayiwakhetha. Uyabona ke nawe ukuthi indoda isoka into onayo. Into ekhona. Nalo isithembu ke akuyona into yanombani. Okay. Ifuna amadoda asuthayo. Oh okay. Yeah. Okay. No siyajabula kakhulu. Kodwa ke mhlambe ngaphambi ukuthi silule ushilo wathi ufisa ukuthi ufundise ngoba uke wabona ama episode esesiwenzile njengempilo yesithembu. Uyakholwa ukuthi laba esesike sabavakashela abenzi ngendlela okuyiyona yona.
nanezinye nje inhlelo mhlambe zibe khona kwi-national TV wabona ukuthi abantu abakwazi ukubamba isithembu ngendlela okuyiyona yona kunjalo kodwa mhlawumbe ukuze sithole ubufakazi baloko asesimfake mhlawumbe mamkhulu siza ukuthi yena uhleli kanjani ekhaya kaSotobe banelisekile yini kungale ndlela uSotobe bachaza ngayo Mamvu cha sinikeze ithuba. Hey mina ngiyangimangaza nje indaba kaBaba uthi kungani afuna ukuthi le ndaba yesithembu sala ekhaya lesasenza ukuthi afuna kube yinto ezobukwa umphakathi wonke ngoba ukusempeleni nje akenzi kahle uBaba angineme nje ngalento afuna ukuyenza. Yini awuneme ngani awuneme ngokuthi ameme abantu bohlelo ukuthi bazoveza impilo yethu injalo nje indaba angineme nje ngalokho beko right nje sisanenkinga nje phakathi la ekhaya ukuthi sengingaphumela ngaphandle sekweyenye into le sekweyenye akakhulumisananga nawe nje akazange azangitshele ukuthi uzokwenza into efana nale namhlanje ungizumile nje hawu ungizumile shuthi yona Sotobe indlela yokudla ngolidala le ichaza umamkhulu ukuthi umuntu esifazana akatshelwa ukuthi iziphi indlela nazo njengengane la ekhaya njengoba la ekhaya nje uyafana nengane la ekhaya yabo ngibajenile nje noma ke engachazanga kahle ngisho sekulethi mhlambe befuna ngimtshele mhlambe kusanesikhathi mhlambe kune misunderstanding lapho yena ngimazisile kodwa ukuthi bese kulethi isikhathi besilindele yena befuna ngimtshele kusanesikhathi ukuthi uzobahlalisa phansi abantu ozobamela baziyo ubabone bezoxhumana exactly mamncane Ngulazi hayi nangu baba usimemile uzoveza ukuthi niphila kahle la ekhaya uyafisa ukuthi silandele impilo yenu siyiqonde ukuthi isithembu sasiphathwa kanjani usizwa kanjani ngaloko ukuthi sikhona namhlanje. Hayi mina anginankinga ngijabulile kakhulu njengoba ngijabulile njengoba ikona phela ukuthi umyeni wami ufanele ngimsupport ngayo yonke indlela ngimhloniphe mina ngibona inkinga ngibona konke kusahamba kahle indlela empatho uSotobe unjani uniphethe kahle mina ungiphethe kahle kakhulu usiphethe kahle kanye nabantwana futhi okay urongi kodwa baba urongi baba iyona nto ngibizele yona le ukuthi ngize le eThekwini ngizobukisa ngami ngizongibizela abantu bama TV urongi nje baba ngoba awuzange uhlale kahle nami ungichazele kahle ngihleli kahle le eThekwini nobabili ngiyabusa mina ngihleli emakhaya angisebenzi ngibhizi ngiyatshala lapha emakhaya nje imali ayinganelisi imali anginikeza yona ayinganelisi kuyacaca ukuthi shuthi kufanele uphume uhambe uyosebenza mawubona ukuthi ayikwaneli ngiye kanjani kosebenza ubaba athi angiyeke ukusebenza wathi angiyeke ukusebenza ubaba kodwa wena uyakuvumela wawuthanda nawe hayi ukuthi ngangithanda ngangizothini ethi angihlale phansi ngangizothini manje Sotobe ngizwa ukuthi umamncane uyasebenza umamkhulu akasebenza uhlala emakhaya futhi wena isizathu sokuthi uthi akashepa somsebenzi isizathu sakho kwakuyisiphi no into engingayichaza lana angithi ngaqala ngathatha yena sahlala naye ekade sebenza ngase ngithi akayeke ukusebenza ngoba ahamba ukade ekhaya ngoba ke ekhaya bengasekho umuntu omdala wakuphoqa ukuthi ahambe ukade ekhaya so ngahamba ngesikhathi ngabuye ke ngase ngithola nangu no ngifica sevele sesebenza so bese ngeke isidingo ukuthi ngimyekise umsebenzi wavele bese khona sevele seligadile ekhaya ngeke ngithi naye umamncane akahamba ohlala ekhaya bobabili ngoba naye njengoba sinaye la siphanda sihlanganisa konke ukuthi lapha ekhaya likhulu kube right kodwa ke manje umuntu kushuthi ogcina ethola isikhathi esiningi nawe umamncane le eThekwini futhi kwayiqondanela kodwa ngeza sure ukuthi inyanga nenyanga ngiba sekhaya ungambuza njengamanje ukuthi ikhona inyanga engingeqise engagoduki nanokuthi la ke isemu mina ngazi ukuthi siyinto ephila ngokulingana njoba umamncane esebenza fanele ngabe noma mkhulu umthetho uyasebenza ukuze naye azokwazi ukuthi azigcinele zakhe izidingo zendle yakhe
njoba nje indlu yakhe isemakhaya indlu yamamncane ikhona leThekwini fanele azigcinele izidingo zakhe zasendlini yakhe umamkhulu bese kuba ukuthi lo mnikeza yona usu-eda kwanakho njoba wenza njengomamncane u-eda kwanakho so ukhalaza nje ngenxa ukuthi yena ukhangeza kuwena kwangempela ayithula imali into oyikhulumayo ngizwe yena ubaba ngizokuphonsela ngibone lo ngicacise lana kwaba nesizathu njengoba ngisho ukuthi mina yonke into engiyenzayo ngiyayiplana into engiyenzayo futhi nginako ukubuka ukuthi isimo masikanje kuzoba kanjani so ngifuna ukuthi ke naye umamkhulu abe clear ukuthi hayi ngoba ngangimchaphaza ukuthi ngithi akahlale phansi ngimdedele umamncane wesebenza so ukuthi isimo sala kade ngimthathe khona kubo sasingekho right kakhulu ngabona ukuthi okay ukuze sibalansise kulungile ngimdedela asebenze noma ezongibheka ngapha nami sibheke umamkhulu aphinde nabo asupport nangale ekhaya ngoba ubengasekho umuntu osebenzayo omdala kwasekuyena kuphela savumelana naye ukuthi njengoba ngimthatha nje ngizomdedela ukuthi aqhubeka asebenze ukuze akwazi ukuthi abuye support leli khaya elingane kubo ngoba engasekho umuntu ingane zasehlile vele zazizoba umthwalo wami kwakuthi ngimdedele naye asebenze ukuze akwazi ukuthi abheke izingane zakubo ayikho into oyikhuluma awunesobo uyakwazi usebenza nawe mawuyebo isikhathi sandokazi yakhe phela le ngane nawe isikhathi bavumelana osebenza ukuthi ke ngithi akaqhubeka asebenze shothi umamkhulu yena ube owakho umndeni cha ubongadingi umamkhulu wakho umndeni uba ukade kura uyazi naye kwakade ku right kubo kube ngaswele lutho ngamthatha ngibeke ekhaya kwase qhamuka ukuthi ngithathe umamncaneke ekubene kubo kungekho right ngaphoqele ukuthi ukuze nami ngihlanganise oba ngiyamdinga ukuthi bazobamsana ngaphoqa ukuthi umamncane aqhubeka asebenze ukuze ngisiza akwazi ukuthi asize nale la khaya apho makulona kufanele ngenze njani ngendoda ingane ake ngibuke le ngane ingane mamkhulu ezakho ingane zifunda khona leThekwini noma zifunda khona lapha kwena emakhaya zifunda emakhaya ezami mamncane zifunda khona leThekwini noma zifunda kuyena mamkhulu emakhaya ingane hayi ezami zifunda la eThekwini why sotobi ingane zingafundi ndawonye mhlawumbe meke ukuthi fanele sifunde leThekwini zonke sifunde la manje kufanele sifunde emakhaya sifunde emakhaya zonke ingane kuleso simo ke into engayichaza ukuthi ke phela ke izinto ngathini ekhaya la sasingakalakhi ukuthi libe lande kakhulu noma ke sesiqhubekile sazama ukwaka besiqalile ukuthi ke ngizama ukuthi ke ngizibuyise zonke zihlangane zibe sendaweni eyodwa okwamanje lezi zamamkhulu zamamncane besangapha eThekwini ngoba vele bizikade zikeduze kwakhe vele so ngacabanga ukuthi ke ake ngimnike isikhathi ukuze mhlambe bajwayelane kangcono ukuze mhlambe naye umamkhulu azamukele uyabo so ke sengakwazi ukuthi ngiyithathe ngiyibuyise ke njengoba manje sengikwazile ukuthi bahlangane babe right ya kodwa into engiyibukayo la soto angazi ngiyadumala nje ngoba phela uthe ufisa ukuthi ufundise abantu ukuthi ubavezele ukuthi isibishego sibantu kanjani ngibona okukhulu ungalingani angiboni ukulingana kukhona ngoba asisho ukuthi sithi ukuhlala emakhaya akukho right ku-right ukuhlala emakhaya kodwa mangabe usuku nesithembu kanje engathi kungalingana athi noma kuthiwa mhlawumbe umamncane ke uyasebenza leThekwini kodwa kukhuluma ukuthi ekhaya elikhulu emakhaya izingane zonke zihlala khona mhlawumbe zinako umamkhulu ukuthi uzinakile noma neziqashela umuntu ozozinaka manje bengabe ukuthi khona izingane ezifunda leThekwini ezikoleni zaleThekwini kukhona ezifunda emakhaya imake baba unesonto obuya kanye emakhaya ngenyanga umamncane ngala bahlala naye egameni lokuthi uyasebenza nangu umamkhulu uthi akekho happy no unephutha ke lapho futhi yoba ngichaza ukuthi kodwa yonke into eyenzekayo isuke inesizathu mina nginto ke ngiyenze ngalendlela engibona ukuthi izongiphumelelisa ngoba umunye umuntu ke ngibona into umuntu angayiboni yena ukuthi ekugcineni kuzohamba ufikila mhlawumbe uthi ngigweme ezinye zezinto uyabo kodwa ingane ngake ngazama ukuthi azikhuphuke zizofunda ngapha eThekwini wakhala ngathi wena uzoba nesizungu
izingane masingaseke ekhaya kwaye inkinga ukuthi mhlawumbe ngithatha izinye ngihlukanise phakathi asikithi mina kulungile asisale zono zesekhaya sihlale ekhaya ngoba nganqena ukuthi ngizothatha lo nalo ngofisa uleThekwini ngcono ngozane singayikhulumi ingazi ifike einganeni lonto ukuthi kunabanye ngase baya ngaseThekwini ngoba wakhala wathi yena mangabe sethatha ingane sizeThekwini ngoba ngithi nami ngifuna ezofunda ilokuze imfundo engcono so wakhala wathi ngeke akwazi ukuhlala yedwa ekhaya hayi mamkhulu kushuthi ngakwena nangu echaza uqinisile uSodoko Hayi kona kusempeleni vele inasemakhaya imfundo ikhona kuyaphumelelwa emakhaya Ngiyathanda nje ukuthi ezami izingane zibe seduze nami nezakho uMakhumalo anginankinga nezakhe izingane uMakhumalo zingahlala nezami zingahlala lesi siyazehlisa ngonyaka zingehla nje izingane anginankinga nje nezingane ngoba nazo zezami kusala abantu abasebenzayo la kuphela basaleke bona bathandane lo mthandano wabo ke waleThekwini hayi kushuthi Sodoko siyazehlisa ngonyaka zayo hayi nankinga ngoba ngisho ukuthi manje ngonyaka zayo kusalelini enisebenzayo nisebenzeke nisebenzele izingane sisazokukhuluma lokho sisazokuhlela okwamanje angikakaboni kahle angikakavuki bona nawe futhi bengicela ukuthi uzame phela ukuthi ungilekelele noma nginako nami okwami njengoba ngisho ukuthi abantu bazobukela sizokwakha ngifuna babuka abantu ukuthi babambisene kangakanani into engiyifunayo mina ukuthi babambisane lungisa impela baba funa babambisane ngabe khona obheka yona manje ngicela sengibe ne-stress ufisa ngilekelele kanjani ngokuthi ngivumelane nawe no ukuthi uvumelane nami ukuthi nje phela bancenga ukuthi bangaphambana cha phela mina ngibizwa wena ukuthi ufisa ukuthi ngizobona inhlalo nendlela obambe ngayo isithembu sakho okhola ukuthi wenza kangcono kunabanye abantu ufuna ukufundisa manje ngikwazi mina ukuthi ngifike manje sengingena kakhulu ohlangothini lakho kufanele mengifika ngiqale ngibheke inhlalo ukuthi inhlalo ihamba kanjani ukuze yonke into izohamba kahle ngoba phela mangabe ukuthi ulekhalazo umamkhulu noma umncane fanele kuvele lokho ukuze sikwazi ngoba phela ngithi uhlelo oluyi-reality abanye abantu bakwazi bathole lento okuyiyona yona ephilwa lekhaya uma ngabe sebeveza ukuthi futhi lento oyithi uyayiphila akuyona bazosha abantu ukuthi hayi akuyona lento athi uyayiphila siyamhlula lo muntu isithembu asikwazi ukuthi siyimbambadise fanele kube ukuthi nje sikhulume into ekuyiyona yona yebo kona ukukhanda singakhanda as we go ngobuhlelo lakho lokuthi sinilandelele siloke hlala sinivakashela akunankingi kodwa njengoba siqala nje kufanele kube ukuthi kuyavela inje ngoba la lesithembu sale ekhaya akona wangibona inkinga kangako mina akukho into engathi ngiyakhala ngayo yingoba phela ke mhlambe baqoya abantu kodwa mathiwa ngiyakho umuntu nje ba right labantu laba bazwana bathi kakhulu phela mangamakuma mambo yabo nje angifuni ukukhuluma kakhulu wena kumana mina ngiright kakhulu angithwezwa hayi ngiyezwa futhi ngiyakujabulela ngiyabona ukuthi impilo ikhona ekhaya ufudumele kuyikhaya elifudumele kunje phela kuba khona lezo zinto nalezo into edlulayo yabona into yasekhaya ungakuyingena into yasekhaya ngoba ukuthi uyiqoki baba ufike uyishaye ngala uphinde uma usufika lapha kuMakhumalo ufike uyishaye ngala uyabona nje uyiqoki wena baba uyiqoki wena baba awukhulumi into straight kumina ufike ukhuluma okunye nakuMakhumalo ufike ukhuluma okunye cha phela so ngikhuluma into eqondene naye ngeke ngikhuluma into eqondene nawe kuyena ngisuke ngikhuluma lento eqondene naye kuyena nawe kuwena futhi ngikhuluma into eqondene nawe uyayizwa lona kodwa into yanamhlanje leyo yenze namhlanje usizile abantu namhlanje iyakhombisa ukuthi beniyazi nobabili nihlelile nobabili mina obengazi hayi izothi yobe kulo ndawo mamncane ubulaza uhlelo la Sodoko ukuthi hayi besikhulumile nobaba okay besikhulumile yabona okay nase ngingamfaki besibona ukuthi vele ngeke azavume besibona ukuthi vele umuntu ohleze enqaphasa uhlezi nje nolaka ngeke nje azavume sibone kona ukuthi asimsurprise ngalendlela kodwa ke manje
iyayibona emphakathini sizophuma kabi ayisezuphuma ngalendlela ebenithi nifuna ukuthi iphume ngakhona ngoba manje kuyena akusayona isurprise enhle sekuwukuthi nje ubonakale umuntu ongathi uya override kwezinye zezinto nganto umthetho ofanele ngabe phela yonke into ihamba kahle usizani ngoba bengekuze kwenzeke phela makukuthi simtshelile kube iyona into enhle nje ukuthi simtshele nje ukuthi akanyuke athi ukuza ngaleThekwini. Wagcina nini mamncane emakhaya kaSodoma? Hayi kodwa sekunesikhashana impela usuphelile u6 months kodwa ke bengiplan ukuthi ngenyanga ezayo ngizodika ngemakhaya. Yini isikhathi esideka ngayo? Ngoba phela angithi uyakotiza lapha kuloya muzi. Hayi ngisabanjwe amato umsebenzi ngoba ngizobe ngiyelivini ke ngizobe sengithi ukuthi ke ngisho ukuthi kodwa asemakhaya. Ukuthi isikhathi esideka kangaka ngulazi. Ngoba phela ungumthetho emakhaya mohlala esilungwini ngicathu ukweqisa inyanga yodwa kusuke kwanele especially mengabe umakoti uganile. Angazi noma ngiyaphambuka niSodoma. Fanele ngabe kunjalo kodwa ke phela ke makunezimo eziphoqayo ngeke ukwazi ukuthi ume endleleni yazo. Ngoba kodwa yena uyakhombisa ukuthi noma engekho kodwa ukhona yena. Ukhona ngenhliziyo. Ukhona ngenhliziyo. Kodwa kusho lo muntu gcina kube mhlawumbe uthi uyakabili emakhaya onyakeni. Hayi unyaka ke kuphela ekube khona ibhizi. Kodwa kwesinye iminyaka hleze ku right. Uhamba njalo. Hleze sihamba njalo. Kodwa nje yonke nje bese uyelivini nje uzofika hlala sonke isikhathi leso. Mhlawumbe okunye mamkhulu ngale nje ukuthi utshelwe usuzotshelwa indaba ukuthi namhlanje uzoshuthwa ngenxa yokuthi umyeni wakho decide ukuthi uyafisa ukuveza impilo yenu emphakathini. Kukhona ezinye zezinto mhlawumbe ongekho happy ngazo esithenjini sale ekhaya. Ayi kukhona ngempela. Yabona nje osukwini namhlanje ubaba uke wangitshela ukuthi uzokwenza umsebenzi kule nyanga ezoqala. Yeah. Uma ngithi hayibo baba kanjani na? Awukwazi phela ukuthi ungavesana ukuthi uzokwenza umsebenzi engabe uthi mawakhe ngicabanga uthi uzowenza ekupheleni kwenyanga. Konke lokho angikho happy ngakho. Angikho nje kakhulu happy. Ngiyabona nje ukuthi ngisalele emuva. Ngabe ngikude kabi ngempilo yami. Mina ngangisebenza nguthisha. Ngifundise eprimary. Ubaba wangiyekisa ukusebenza. Wangiyekisa. Kodwa uthe metholana noMakhumalo. Besebenza ndawonye laba besebenza khona. Wabuye wamphelela umsebenzi uMakhumalo. Waphinda wathola omunye futhi uMakhumalo umsebenzi. Kuyimanje unesi uMakhumalo. Kodwa still usaqhubeka nokusebenza. Mina kulokuthiwa nje ngihlala ekhaya. Ngihlala ekhaya. Manje le ndaba umsebenzi ubafiki zonke insuku. Le ndaba umsebenzi uSodoma uzokutshela leThekwini akutshelelanga emakhaya. Yebo ungitshela nje basengilana nje. Sodoma hayi ngena ndoda emakhaya. Ngifika izolo mina la eThekwini. No lo komsebenzi nami bengawuplanile ngiyenga namaphupho nje angemahle yathi mangabe ngiya ebantwini kwatholakala ukuthi khona umsebenzi esayenza ngaphambilini kwakhona umuntu osalayo manje kwavela ukuthi usenolaka kakhulu so nami ngangafuna ukuthi ngudonsise ngase ngithi hayi ngoba vele uyeza la sizofike ngimtshene manje ukuthi hayi nesimanje fanele bagaya utshwala ukuze kodwa baba uMakhumalo ngimbozile ekseni ukuthi Makhumalo nangubaba ethi uzokwenza umsebenzi epheleni kwenyanga ngabe unalo ulwazi lwalokho wathi unalo ulwazi cha phela bekulula yena nje uMakhumalo kade wamtshela no bekulula vele ngoba besiyindawonye asihlala ndawonye sikhona ingcingo nje ngoba besazi vele ubaba ngenyanga edlule uze la eThekwini ubekhona ubaba ngenyanga edlule akazange angitshela ukuthi ucabanga sasingaplananga ukuthi seSjuly besingaplananga ukuthi sizokutshela manje ngaleyo nyanga kade goduka sasithe mase sowula eThekwini sokwazisa kahle sikwazisa kahle usula eduze eThekwini yani ngihloniphi
aningihloniphi No. nobabili nawe Makhumalo awumvusi ubaba mangenza into wrong irongi leyo ayikho into wrong mina ngibona into wrong irongi nje sikucelile kanti ufuna ungjani ngifika izolo ngingitshela namhlanje ukephi umehluko ngoba okusalayo usuyazi angithi usuyazi kube yonkinga ke nami akuzange kungithatha isikhathi ukuthi ngazi kusekude kakhulu njengoba ngisho ukuthi nami kwenzeka lendlela engichaze ngayo baba ukuthi ngiye ngahlaselwa amaphupha angemahle ngathi mangihamba abantu ngathola ukuthi kunomuntu wasala isikhathi senza umsebenzi so manje na kwathiwa ke asingabiki isikhathi eside kakhulu ukuze silungise lelo phutha lelo lo muntu wasamshiya ngephutha so ushuthi ke ngithe mase ngazi ukuthi vele sizohlangana nani ngasithi ngizofika ngimtshele lapho bengaseke isidingo ukuthi ngimtshele efonini vele ngichaza ufike ngimchazele ukuthi ngiphupheni kanjani ngase ngiyaphi into ngekwazi ukuchaza efonini yonke leyo so bengilinde kona ukuthi afike eThekwini ngikwazi ukuthi ke ngisikhulume sesihleli kanje ukuthi kunento kanje ezolunga vele into yasemsamuka kuyona into yabo kodwa into ongayikhulumela emafonini ingakho bengimlindile ukuthi akhuphuke driver nje ubungeke nje uthi qhu uye emakhaya ukuhlalela ohlalweni nkosikazi wakho phansi umtshele usawusutshela nesalukazi emakhaya ukuthi kunohlelo lingase lube nje ngenyanga ezayo ndoda hayi kuba matasa kuba ngangacabanga ingabe ngabona ukuthi ngizoshayiseke kuzongala ukuze ngasithola isikhathi sokuphumula ngoba umuntu ehlezi esemgaqweni isikhathi sokuphumula sincane kani ke yabo nalomgaqo wangakithi unenkinga uyakhiwa kunama stop and go yabo so ngabona ngizongasithola isikhathi sokuphumula so lonto nje angiboni ngazi ibinkinga ngalondlela ngoba nami into ebe short notice nakumina ukuthi ngiyazi ukuthi kunomuntu wasala kanje kaze ngitho vele uma mvubuye eThekwini ngizofike ngimazise sesihleli naye phansi angiboni inkinga mina lapho kodwa yazwakala mamncane kule nto enishoyo yazwakala kuwukuthi nje phela ezinye zezinto ezithinta nemsebenzi yesintu kuyinto kahle nje ukuthi kube into esuke ikhulunywa kuhlelwe ekhaya kakhulukazi ekhaya elikhulu ngiyakhoda nawe ubungamlandela ubaba wasekhaya nihambe nekhaya nohlala noma mkhulu nimbikele bese nisuka nobathathu senobikela isalukazi endleleni yasenhlo kunento kanje hayi ngoba vele sasazi ukuthi silinde yena ukuthi vele uyanyukuza ngaleThekwini no akusenzekanga ke kanjalo noma ke phela ezinye izinto kuyifisa singenzeki nami ngangakufisa ngathi mengibheka isikhathi ngabona ukuthi ngizolimala kakhulu esikhathini ngendlela yokusebenza ku understand now kunezinto okuyifise ugcine sowenza ngenye indlela errong kodwa ubothi nayo indlela erright kodwa ke busugwinya itsheke ukuthi hayi kulungile ngoba uma uyeza eThekwini mamvubu sofika sihlale naye phansi simtshene ngalento lena ngoba akuyona into phela esingathi siyiplanile ukuthi sowenza umsebenzi sesenza ngoba naku sekunesikhalo akuyona into ngathi mhlambe ngihleli kwezindumo ezulu cha sengenza nje ukuyimpintshisa lento engifuna ukuyimpintshisa ngoba phela manje kwenza umsebenzi ubeza abantu akuyona into encane ngoba phela manje sekufanele ngenze nje kungathi umsebenzi nje kubiza abantu besegcekeni lokho kudinga imali uyabo mhlawumbe sesivala nje bengingaya ngokuthi umamkhulu udecide ukuthi ufuna umsebenzi ngalapha ngasemakhaya ngoba ubevele uthisha since yena kwagcina kunalenkinga yokuthi wagcinekisiwe kade nihlangane esebenza mengase kuye ngokuthi uyawuthola umsebenzi lapha emakhaya okubuyela ukuthisha eprimary apply awuthola umsebenzi ungamvumela hayi angiyiboni inkinga phela mayezosebenzela lekhaya mawukuthi vele yonke into iright angiyiboni inkinga mawukuthi uzomyekisa ngezathu ukuthi awumfuni cha phela kwekade osebenzayo ufuna ukuzondlela hayi phela wethu ezinye izinto ezinye inqumo ukuyithathe kodwa futhi uphinde ubone ngokuhamba kwesikhathi ukuthi mhlambe lana ngithe uqinisa kakhulu isandla uyabo mhlambe kube khona la uma complain yabo lokho yabo then ke mhlambe kubona ukuthi mhlambe mengaxegisa lana kunganjani yabo ngoba khona izinto okuyithatha nje yabo unganaki kanti mhlambe umuntu usofase kakhulu istilo usukuyithatha uwedwa mamncane mengase umamkhulu abuyele emsebenzini ungazizwa kanjani ngalokho hayi kungakahle kakhulu imali esikhipha izokwehla na usukukhona imali engikhishwayo ngiyazizwa usukusengawo imali kababa kuphela hayi akuyona yababa kuphela nami ngiyafaka
izoke angithi ngichazile nje baba ukuthi iyona into eyadala ukuthi ngingamyandi nenangibuza eqaleni ukuthi why ngingamyekisanga yena ukusebenza ngibe ngamyekisa ngase ngichaza ukuthi engabheka isimo sakubo la esuka khona ngase ngibona ukuthi okay njengoba sengiyekisa nangu umamvubo uzokwazi ukuthi angisupporte sikwazi ukuthi sigcine yonke into yasekhaya right nala sihlala khona kube right sibe nokubambisana yona into yadala ukuthi ngimgcine ngithi aqhubeka sebenza ya ukuthi into efika ishayeke mekuthiwa uma mncane unokuthi unesandla sifakayo empilweni kamamkhulu lokho ngingenza ukuthi mhlawumbe nenhlonipho igcine isishoda lapha nalapha angazi ishoda kuphi kumamkhulu ezangala ngenxa ukuthi phela nawe uyafaka mekuthiwa ufaka u5000 every month wemali emakhaya la khona noma mkhuluma hayi kodwa ke ngizoke ngikhulume nayo hayi ngoba phela usuke ukuthi usiza mina sasivumelene naye asikho isidingo ukuthi ke ngisiza uSodolo asikho isidingo sokuthi angana amagama ke ukuthi abe mali ngiyacela nangelinye ilanga nje kungabe kukhona iqhamuka kubaba wena akufuna kube khona amagama ozowa bhekisa ngaba umamvubo ngoba sakwenza nawe savumelana nawe okusalayo nami ngiyayikhipha kodwa kuphela ke savumelana nawe wena okushoyo ufuna ukubhekisa kumina ngqo ungakubhekise kuyena ya ngoba phela ngoba manje sekuyaqala sikavela useyaphahluka phela mamncane ukuthi hayi ushuthi uyamondla hayi njoba ngise ngimchazelile ukuthi konke phela kubhekise kumina ngoba wesakwenza savumelana naye so angamthinti ukuze yonke into ihleli right njengamanje ngiyacela nje ukuthi ungabubi uphinde ukhiphe igama elifana naleyo namfuna ngizama ukuyisebenzela nami ngiphilela impilo yami manje uhamba ke usebenza ke uma uzomthini hayi uma ngizosebenza ngihlala ekhaya mina bheka ubani yabona mina fana ngasebenzi mina bheka ubani yini oshoda ngayo wona mama ngoba phela manje njengoba sengishila ngathi mina ungasambheka lo yonke into ikumina yonke into oyifunayo uzayithola yini oshoda ngayo nje manje kuze sihlale phansi sibone ukuthi yini eshoda ekhaya ngiyayidinga phela igrocer no pocket money wami ngiyawudinga udinga ukuzimela ngibe nawe nami pocket money wami yazi ke kodwa ngiyicabanga kade siyicabanga sesingayisala sesiyikhuluma ngoba sesize safika angani noma mhlawumbe uzokwazi ukuthi uvumelane nayo yini bisike sabonisana noma mncane ukuthi njengoba ke ukade ukhala indaba zokusebenza zonke lezo zinto lezo khona iplan mengiqhamuka nayo ukuthi nganjani mengathola iveni mhlambe uthuthi ingane zesikole noma mhlambe order makabishi inkukhu uphithizele nje ekhaya nje uphithizele nje ekhaya kube khona into oyiphilisa ngayo nawo sokubooster ku-order yonke into oyifunayo ufuna si-order soku-ordela sikulethela yonke into kodwa sozwa kuwena ukuthi yini iplan yakhe ilele kuphi mhlawumbe ongakwenza wena ukuthi just na ukuthi yabo njoba nje umuntu odwa usebenza nje uphithizele nje ukuthi kube khona le mali ayenza kube khona nemali ayenza mhlawumbe udlala itofu ngingafika ilanga sekune fridge la endlini mhlawumbe ngiyafika sekune TV egcwele screen yabo nje angadependeli ukuthi angisho ukuthi ngeke ngisamnika lo mali esemnika kodwa nje just naye ukuthi azi yabo kube khona lokho lo vavavumo yabo ekhaya hayi ngiyakuzwa baba umbono njani umbono right lo mamkhulu hayi kezwakala ukuphi ke ukuthi ngempela uzoba njalo hayi nami ngibona ngathi ngaba umbono kahle kakhulu ukuphi ke sikophela iziningi into engiyibalile ukuthi kona ukuphi mhlambe sithula iveni athutha ingane esikole noma ukuthi mhlambe uzodayisa ukuze sazi ukuthi masuka la sisambe ngibheka indawo la si-order khona endaweni eyishipile ikuphi mhlambe ubona kulula xova amagwinya ingane phela kuyeduze nesikole lana ziyophuma ingane ngamalanje zilambile nangamagwinya lawo yabo yonke le nto neyiqeda yonke lonto le yabo naloko nje kokudayisa baba ngisho ngithi kulungile kodwa ngisazodecide ke ngisazokucabanga ukuthi kuzothathwa ingane noma ngizodayisa yini ngisazokucabanga lokho kungibona omuhle lokho ukuthi ungizamele iveni
ya liyezwa ke baba ukuthi Hayi, cha, siphethe kanjani. Imnandi ngiyayithanda kakhulu nami le film ngoba inikeza lento ukuthi ke manje naye usezoba nento ephathekayo ukuze kuyaqhubeke naye azizwe esekhaya ngoba akekho umuntu ongamukelekile ukumgodo kulahla umuntu so njengoba ekhalile ngimzwile la ekhala khona ngizozama nami ukuthi ngimbooste ukuze ikhaya leli lihlaze lifudumele no hayi ngiyacabanga ukuthi ngokokwethu unless mekuthiwa khona okunye okusalayo kodwa ke ngiyacabanga ukuthi hayi sihlale kahle sakwazi ukuthi sixoxisane futhi ngiyabona ukuthi njengoba ubushilo ukuthi sizoqhubeka sinivakashela sizokwenza lokho ukuze sibone ukuthi inhlalo khona lokuthuthuka kuba khona ehambeni kwesikhathi kwaSodoma ukhona ukuthuthuka nawo mama ungaphawula ukhona ufisa ukuphawula hayi okwamanje konke ngisakhuluma kuhamba kahle mina hayi no hayi nisazophinda nifike lana ngoba naye lo usafuna lanywe naye ukuhamba kwesikhathi usafuna naye alanywe naye mkhulu umuzi kababa kodwa wakubona umamvu hayi angigcinile ngisazophinda nginibize naye safanele alanywe kwayena hayi mina ngisho lutho naye safanele alanywe naye safanele alanywe ke naye ngisazonibiza nje futhi mase ngihlanganise kahle kwayena hayi ke mina ngikhuluma ke kulomshado kodwa umamvu bakaphumanga okwakuyisinqumo sakhe leso angasona sami mina ngikhuluma ngesami isinqumo ukuthi ngamhla ngiphuma mina wena ufuna ukulanywa awufuna ukulanywa wena mina wengakushongo lo right ubuwe uma mncane yebo wekade eshila ukuthi uyagcina ngami wekashongo ukuthi sazophinda sasomunye umfazi